Yes. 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 Funda lapho Thembi, please. Eshadabaso. Yebo. Yebo. Funda lapho Thembi. Bapha kuya phezulu. Bakhanya. Ubuso babo. Abusaze. Funda Thembi. Funda Thembi. Bapha kuya phezulu. Bakhanya. Ubuso babo. Abusaze bajapha. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, ubekiwe ke endaweni yakhe yokugcina uScelo Mpungose ongusonkondlo nobuye ke abe ngumfabo kaSyabonga Mpungose wegazi bazala ke umama oyedwa kanye ke nobaba oyedwa. Abantu abaningi ke bebengakwazi lokho bebejela nje ukuthi cha uSibonga ufana cha bakithi bazala ke umama oyedwa kanye ke nobaba oyedwa. Okunye ke okumangaze abantu abaningi indaba ke ka Ibanathi guys. Ibanathi ke omunye wabantwana ke odumile la ku social media and waduma ngaye uSyabonga Mpungose. Abantu abaningi bebetshela ukuthi ke uIbanathi uyingane kaSyabonga Mpungose kodwa ke iqiniso ukuthi ke uyingane kaScelo Mpungose ongasekho. Usiya uthi ingane yavele nje yaqoka yena yakhohlwa uyise wegazi kwangathi ke yayazi ukuthi ke uyise uzosheshe ahambe emhlabeni. Nathi ke bakithi video kaSyabonga echaza udaba ke luka Ibanathi engazi umoya wakhe uScelo ungaphumula ke ngokuthula. Bye. Sekuphetheni ke kwase kuba nenkinga ke uScelo ukhuluma nocingo kuzoba nengane ezozalwa unyaka wa 2016 wa frustrated ngendlela ongangazi uyibone mase kuthiwa kuzofika ingane wambona ukuthi uyaphenika indaba yengane yamphenikisa ngafonela iphilani khole yokuqala ngayenza kuphilani wathi phila nayo semdala akake abhekane ngempela nama responsibilities njengoba enjalo uthe mayisifika ingane mayingena nje angiyazi nayo lengane yangikhethani iveli izongithinta buke yangishutha nje kumanje lengane hawo ngane ngoba sisazothethela amacala kaScelo lana ingane iveli ibambelele bese inamathela kumina ngendlela eyisimangaliso ngathi ngizabathe wathi uzizikila ngathi ngisabathe hayi sizi wathi kunjani ngabona ukuthi ayikho enye indlela engenza ngayo isithando sami senhliziyo sanebond edlula wonke umuntu okhona emndenini ngicela nimshayele inkulu izandla my angel lapha ngaphambili. Last year sikezane ngxabano ke nomfowethu ngase sicela ayikho into akayithatha serious uAmanda nje obekhuluma la ngaphambili ayikho into akayithatha serious. Last year ngidiniwe ngisendleleni uthi uScelo igraduation ya Ibanathi ngithi mina ehambisa ingane phela ngoba mina ngikho khona la ngosebenza khona wavele washo into ngangiqala ngisho bafundisa inhlamba kodwa ngayisebenzisa la efonini namanje Scelo angishintshile ngisayisho le yanhlamba le ngayisho kwena. uScelo uthi kumina bafa usho ilapha esikoleni sayiBanathi la bafo ngoba ngiyikhumbulile le ndaba ngiyakuphinda futhi ibincane lekushaye ngayo ngieda nenye inhlamba ngaphezulu kokuvaleliswa akwethu. And then uma kufika indaba yayiBanathi nami ngayibuka ukuthi mase sihlangane size sihleke sino Amanda athi hayi sengiyibambile sengikuthengile ukuthi nami sengikuthengile ukuthi kwabambana kwayibhondi kanti kuthe makufika lesigameko ngoba sifikile kwisigameko sobabili futhi njengokulamana kwethu no Amanda umfowethu eselele ngabuka elele ngase ngathi mina hayi seyiyona impendulo yale nkulumo eyayikade ikhulunywe uJabu because akwazi ukuthi ngaba nebond engakaya phakathi kwami nengane kanti uScelo uzophinda sheshe ahambe kangaka ekhaya. So inhliziyo zethu ilimeleke kakhulu ngokuhamba komfowethu futhi thina sumndeni ngiyacela le ngicela ukisho
abanye abangijwayele kahle anganoma kumele akudla kole DD ukuthi unsuku kayifani vele akushaye nge straight talk ngicela iziziyeke kuningi esinokuyithola ezingasiphathi kahle umuntu akufonele hey manje uyabona ukuthi lento iyakulandela abafowethu isikhathi lesebesisifikele akho mabhade sihamba nawo sibhekene nesikhathi nje esinzima isikhathi siyafika empilweni isikhathi sezinto ezingezinhle siyafika empilweni isikhathi zeimvula asikwazi ukuthi singafiki sofika sokuklasela so abantu bafuna ukusichazela omunye uzwe uyangichazela yabona mawuyibheka no uSicelo wayehlezi elate kushiwo la njengoba besikade sikhona uSicelo indlela behlezi elate ngayo wayenasemsebenzini kanti uzothi sevela ngasendaweni masibuka kwakushelela ngoba izulu lalikade linethile ingozi ayisidlula ngelokhuzana isigameke senzeka ngesandla somuntu esikama weight last year but lesi sikaSicelo into engiyithandile ngoba uhamba ukuhamba izwe kuthi utholakale